Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo ndlala ezulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga-ke, ngiyamdumisa uNkulunkulu wethu ukuthi usigcinile wasilonda kwaze kwaba yilesi sikhathi. Muhle, uqinisile nawe obungazethembi ukuthi umkhosi wensuku ezingama-21, 21 days uzobamba. Nakho usufikile osukwini luka-19. Sekuselenze iy'nsuku ezingaki ezimbili nje kuphela. Ngakho-ke qinisela, thandaze, ufunde izwi, uphuze amanzi. Liyashisa ilanga, uphuze amanzi. Uma wathandazelile lawo manzi azokunikeza amandla. uNkulunkulu wethu akahluleki, uNkulunkulu wethu uyikho konke kithina. Ngiyambonga-ke kakhulu ukuthi usigcinile. Ngiyambonga kakhulu ukuthi usithembisile ukuthi lokho esikucelayo sesinikile khona. Njengoba ngishilo-ke ukuthi abanye sebekubonile, abanye basazokubona, abanye bayakubona. Kodwa siyambonga uNkulunkulu, wena usungaba ukhiye ukuthi ungakuboni noma kungenzeki kuwe ngoba ungazihlanzi, ungazihlambululi. Masithatha ubufakazi babantu abaningi siyezwa ukuthi bajabulile, siyezwa ukuthi uNkulunkulu ubenzele imangaliso ngalesi sikhathi. Nokho-ke akuzona imangaliso ebesiyifuna. Khumbula, besikhulekela ukukhula kumoya, sikhulekela ukukhula ekumazini uNkulunkulu, sikhulekela ukuphenduka okusuka ngaphakathi, sikhulekela ukungcweliswa ngezwi lakhe, sikhulekela ubunye kuKristu. Siyakubona-ke kuyafezeka. Ngiyacela-ke ukuthi siguqe, sikhuleke, sinxuse uNkulunkulu wethu abe phakathi kwethu njengoba sikhuluma ngephuzo number 3, ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, uyidwala lethu, uyidwala lensindiso yethu, unguNkulunkulu ongunaphakade, unguNkulunkulu ongaguquki futhi ongenaso isithunzi sokuguquka. Unguyise wokukhanya, wembetha ingubo, wembetha amandla njengengubo, wembetha ubukhosi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, sibonga ukuthi usenzile safana nawe. Njengoba wena ungumlilo oqothulayo, thina singamalanga bomlilo. Siyabonga-ke Nkosi enomusa, siyabonga. Ngiyacela uqhubeke ube kanye nathi nakule nkonzo, sibeka kuwena usuku lonke. Yilona loyo umntwana wakho olalele, mbusise. Ngicela ngoJesu Kristu, inkosi ephilayo, ephila ingunaphakade, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi siye ezwini lakhe, Izenzo chapter 17, sifunda uverse 29 kuya kuverse 31. Kufundeka-ke kanje: ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. So uNkulunkulu singalinge simfanise nento eyenziwe ngabantu. Khona ingoma engayivala ebandleni ngelinye ilanga ethi uJesu ufana ne-automatic. Singamfanisa kanjani uNkulunkulu nento edaliwe? Abanye baqamba enye bathi uJesu uyi-breakdown. Ungamfanisa kanjani nento eyaziwa umuntu, eqoshwe umuntu? Ngeke uthi wena i-breakdown efana noJesu, uzothi uJesu ufana ne-breakdown. Ngeke uthi automatic efana noJesu, uzothi uJesu ufana ne-automatic. Bazalwane, igadi into oyiculayo, igadi into oyikhipha ngomlomo, ngoba uzohlulelwa ngayo. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide
isiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Singalingi uNkulunkulu simfanise nento edalwe yithina, eyenziwe yithina, ephathekayo. 2 verse 30, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezele kubantu bonke ezindaweni zonke baphenduke. Yilonto uNkulunkulu ayimemezele ukuthi masiphenduke. Sikhuluma-ke ngokuphenduka from within. Ngiyafisa ukuthi siye ezwini leNkosi, ngoba ukuphenduka kwangaphakathi kuhambisana nokudabuka. Sibheka ukubhala komphostoli uPawuli eholo umoya kaNkulunkulu kwabaseKorinte besibili, chapter 6, soqala nje verse 8. Lithi, nakuba nganidabukisa ngencwadi yami, angizisoli. Nakuba ngangizisola, ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Kunezinto esike sizenze zidabukisa abantu. Uzuyisole kanti mhlambe bekungewena umoya ongcwele bekusebenzisa. Kuney'ntshumayelo esike sizishumayele uthi uma usuwedwa ubone ukuthi abantu badabukisile kanti bekungewena, bekuwumoya kaNkulunkulu. Yilento ekhulunywa umpostoli Pawuli, nakuba nganidabukisa ngencwadi yami, angizisoli. Nakuba ngangizisola, ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Yabo, akazisoli manje, kodwa wazisola emva kokuba eyibhalile. Kodwa akazisoli ngezinto azizwayo ziqhamuka khona, nangomonakalo osukhona, nangokuphenduka kwabantu. Ngoba uNkulunkulu uma ethanda uyamsebenzisa umuntu ukuphendula umuntu. Alwe nawe umuntu kanti akuyena olwa nawe, uNkulunkulu olwa nawe. Wena uhluleke ukudlula kumuntu, ubone umuntu okulimazayo, kanti akusiyena. uNkulunkulu uqobo wehlile ukhuluma usebenzisa lo muntu. Lithi-ke izwi leNkosi, nakuba nganidabukisa qolo ngencwadi yami, angizisoli. Nakuba ngangizisola, ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Verse 9, manje ngiyathokoza, kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngokuphenduka, ngokuba nadabukiswa ngokukaNkulunkulu ukuze ningalahlekelwa lutho. Ngathi yabona ukudabukiswa ngokukaNkulunkulu kwenza umuntu angalahlekelwa lutho. Ukudabukiswa okuvela kuNkulunkulu. Njengoba ngiqale ngasho, uPawuli wayehola umoya kaNkulunkulu ebhala, kodwa uthe mayesebuyela ukuba umuntu kuye wazisola ngale ncwadi. Kodwa emva kwalokho esethola imiphumela yokuthi abantu baphenduka, akabange esazisola. Ngiyazi zikhona iy'nkonzo ey'njalo nala ekhaya lezwi. Iqhamuka inkonzo balimala abanye abantu, kanti balinyazwa ukuthi kukhulunywa ngezinto zabo okwabo bekufanele badlule kumuntu baye kuNkulunkulu ukuthi Nkosi uthini kimi manje. Ngoba kuyoba buhlungu ngelinye ilanga ethi uNkulunkulu ngathi kuwe uthi Nkosi awukazi uyisho lo nto wawuphi. Usuvezelwe ividiyo yomuntu odelelekile ongamnakile, athi uNkulunkulu uyambona usibanibani. Njengoba ikhuluma kanje kwakungesiyena kwakuyimina, uyothini. Athi uNkulunkulu ngakufaka embusweni wezulu, wawuthandaza ufuna ibandla eliyilo ngakufaka. Wena waphuma uthi Nkosi angikaze ngiphume, wawungifake kuliphi? Abese kuvezela ikhaya lezwi elihlanganisa amabandla amaningi, elikwenza ungalishiyi ibandla lakho kodwa umkhonze uNkulunkulu ngobungcwele. Kunalokho wenze njani? Uyaphuma, uya-exit, uphuma egroupini. Ngiyakudabukela mina, ngoba umbuyisa umqondo nje kahle uhlala phansi. Njengamanje abantu bangaphezulu kwa-5,700, anginawo amafigures aqondile, kodwa ngiyazi ukuthi babheke ku-6,000. Ubani umuntu ngamandla akhe ongaqoqa abantu abaningi kangaka egroupini? Ubani ngempela? Akusimina. Kufanele kuvele kuwe kucace ukuthi akuyena ubaba uNsibande lo.
akumina uNkulunkulu igroup yakhe. So mawuphuma la uzikhipha embusweni wezulu, ngoba asicwasi, asikhulumi ngebandla la, sikhuluma ngesono, ukuthi shiya isono, phenduka ngaphakathi from within. Wena udecide ukuphuma, uphumelani ngempela mawucabanga? Ukhala ngamadatha, awudlini, angithi uyadla, awuyispendini imali yakhe ey'ntweni ezingacacile. Ukhala ngamadatha, into ezokufaka embusweni wezulu. Lezi nkonzo zizokugcwala, zizokufaka embusweni wezulu. Kuzokusizana uzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho. Ngempela ungamthathaphi umuntu ongaqoqa abantu abaningi kanje? Akekho. Ngeke umthole indawo, ngoba nami abaqoqiwe yimina, abaqoqwa uNkulunkulu esebenzisa wena. Angithi abanye balethwa uwena. Ngiyadabuka wena ungakaze ulethe muntu, ngoba kusho ukuthi awumlaleli uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuba abantu bonke baphenduke. Bonke baphenduke, sikufundile lokho. Kodwa wena usulethe bangaki? Mhlambe bonke wabaletha baphumile. Kuphatha kanjani umuntu mayiphuma? Ulungile, uhambile neve enyameni, kodwa wenzeni wena ukumbuyisa? Wenzeni wena ukulalela inkinga yakhe? Umqhele wakho lo ekhaya ezulwini. Ngakho-ke masimkhonzeni uNkulunkulu, sibe ngamathuluzi ombuso wezulu, siwusebenzele, sibalethe abantu ekhaya lezwi, umqhele wakhe ezulwini. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna sidabuke ngaphakathi. Nakuba nganidabukisa ngencwadi yami, angizisoli. Nakuba ngangizisola, ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Manje-ke ngiyathokoza, kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngokuphenduka. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu odabuka angaphenduki. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu odabuka besewa. Alimala umuntu akhetha ukuzibulala. Alimala umuntu ayodla izono. Alimala umuntu athi ngcono ezonweni, ngcono emhlabeni, ngcono ngiyoyijolela. Ebelimele. Kanti bekukuhle ukuthi mawulimala uphenduke. uJesu walimala esiphambanweni, kwaba ukuphenduka kwethu. Yini wena ungathi mawulimala kube ukuphenduka kwakho? Walimala uJesu, wopha, wagwazwa ohlangothini, shayelwa ngezipikili, walimala, kodwa kwaba ukuphenduka kwethu. Yalinyazwa inyama yakhe, kwaba ukusindiswa komphefumulo wethu. Bangcwele, bantwana bakaNkulunkulu, masimkhonzeni uNkulunkulu. Uyathokoza kuPawulu ukuthi noma badabuka, kodwa ukudabuka kwabo kwaba ngokuphenduka. Athi verse 10, ngokuba ukudabuka okuya ngokaNkulunkulu kuveza ukuphenduka. Angezisole ngakho umuntu, kube ngokusindiswa. Kepha ukudabuka okuya ngokwezwe kuveza ukufa. Lento engiqeda kisho. Adabuka umuntu afe, adabuka umuntu adikile. Ngibuke labo mama ahlukunyezwe indoda, athi ngcono nami ngiyoqhoma. Akhohle ukuthi njobe eqhoma nje ululaza isithunzi sakhe yena. Njobe eqhoma nje ululaza umzimba wakhe yena. Ngenzeka agcine ethola izifo yena. Uyayibona lonto? Musuphindise okubi ngokubi. uNkulunkulu uyayazi imizamo yakho. uNkulunkulu uyazazi inyembezi zakho. uNkulunkulu uyawuza umkhuleko wakho. So ikhulekele le ndoda ekuhluphayo. Musukwenza njengoba yenza, uthi ulaya yona. Awulayi yona, ulaya umzimba wakho, lo uvithizayo, lo uqedayo, lo ungcolisayo. Nawe baba, ngoba nangu unkosikazi umbambe enza ukuthi usiyaphuza. Uyayibona loo nto, destroy your own life, destroy umzimba wakho. Awudestroy kuleli kuphela nakwelizanga ube esihogweni. Asiyeke lento yokuphindisa abantu, ngoba ngesikhathi uphindisa umuntu uzilimaza wena, ujabula okwesikhashana, but ekugcineni kulimala wena. Musukwenza lokho. Woza kuJesu, phonsa imithwalo yakho kuye, uyakuthanda, uyakukhathalela.
Verse 10, ngokuba ukudabuka ukuya ngokukaNkulunkulu kuveza ukuphenduka. Yilokho ukuphenduka engikhuluma ngakho, okusuka ngaphakathi, okuhamba ngokudabuka. Ngilithanda iHubo 51 verse 17. Lapha ethi uDavida, uNkulunkulu kuneminikelo ongayideleli, inhliziyo edabukileyo nomoya ophukileyo. uNkulunkulu akayideleli. uNkulunkulu yezwa ukukhala komuntu. Khala kuNkulunkulu, umfune esenokuthola, mbize eseseduze. Mhlawumbe ubumkhonza uNkulunkulu uhamba kahle, wagudluka endleleni, awusenzi kahle. Buya, uJesu uyakuthanda. Buya, uNkulunkulu uyakuthanda. Sondela kuyena. UnguNkulunkulu oluthando, unguNkulunkulu okuthandayo. Siseyizoni uKristu wasifela. Esifelela khona ukuthi senze njani? Siphile, siphiliswe ekufeni kokwenza isono. Ngoba isono singukufa. Woza kuJesu, uvule izandla zakhe. Uyakuthanda uJesu. Uma kuwukuthi uyangibuka, uyilalela uyibuka le nkonzo ku-YouTube, uyathanda ukungena egroupini okuthiwa ikhaya lezwi, thumela igama lakho nesibongo sakho nendawo ohlala kuyona. Vele uzobe ukuthumela ngenamba ka-WhatsApp, ucela ungene egroupini, uthumele ku-063 77 55 162. Mangiphinde 063 77 55 162. Ungathumeli kwenye inamba, thumela kule. Silindile sikungenise ekhaya lezwi, ngoba kukhulunywa izwi, akukhulunywa into. Izwi elizokuhlaba, izwi elizokusiza, izwi eliphilisayo. Athi umpostoli uPetro, Nkosi singayaphi masisuka kuwena? Ngoba amazwi onke okuphila akuwena. Uyathanda ukuphila? Phila kamnandi. Zalwa ngezwi eliyimbewu engabuni, eliyimbewu engapheliyo, kuyokwenza ungene embusweni wezulu. Mangiguqe, nawe ngicela uguqe, bese siyathandaza. uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu oluthando, siyabonga. Siyakudumisa ngale nkonzo, ngicela ubusise kube yilona lo oyilalele manje. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele, isikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu UYINKOSI. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu wethu, Baba uNsibando ovalelisayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu UYINKOSI.